a conversation on. Asking the way, asking the directions. Very good. So ingxoxo yokubuza inkomba ndlela. Ukukhomba afundi. Khomba is like to point, and indlela Le munhu angithi khumba abantu. akufanele ukhomba abantu ngosiko lwamaZulu. Kunjani amukosinathi uma ukhomba fanele ukhomba kanjani? Awukhombi nje umuntu. Yebo. Kuba ukudelela ukukhomba. Ukudelela bafundi. Ukudelela. Disrespect. Ukhomba. Okay. Yebo. Uzokhomba kanjani mhlambe amukosinathi? Kukahle ukupointa kanje, ukukhomba kanje. I'm talking about that person. Loya muntu. Okay. Ngesandla zonke. Yebo. Ngesandla sonke impela. Yeah. Okay. When you tell them, "Giatwasa," and you see what they say. Okay. I'll try. So will they know what I mean? Like, Yeah. if I said that, I'm not saying all the things you've said have worked so far, so they'll know exactly what I mean, right? Yeah. You can blame me if it doesn't work out.